Sawubona bhuti Zwide. Igama lami ngicela ukuligodla njengoba bengishilo. Kushuthi nginenkinga engibhekene nayo, bengicela ungiphostele noma ephejini lakho, mhlampe kusangenzeka kube khona ababonayo mhlampe abangakwazi ukuthi bangi-ofarishe ngoncedo. 2018 ngike ngahlangabezana nomunye ubhuti engangihayikha, ngigibele imoto yakhe, azongibeka ngala engangiya khona, then si-exchange ama-numbers, alokhu engibhalela nje ku-WhatsApp, sixoxa kwaze kwafika la khona sesitshola after 3 months if I'm not mistaken. Ekujoleni kwami nalo bhuti bekungasiyona into eserious, bekuba nje mhlampe ejoleni nami mhlampe o-2 months aqede lapha inyamalalele. Yes, khona ekhona endaweni noma indawo esihlala kuzona beyingasondelene, beyiqhelelene kancane, kodwa hhayi ukuthi indawo ekude kakhulu. Benginakho mhlawumbe ukuthi ngihlangane nakho kube ukuthi uyangishalazela nje, akanandaba nje. Mhlampe after a year uyabuya, wonke unyaka nonyaka behlezi ebuya, kodwa engahlali, ehlale lezo yinyanga ezimbalwa, 2 months or 3 months, aqeda inyamalalele. So lo bhuti-ke kulokhu ngike nga-found out-a ukuthi usacrifice ngami, usesacrifice-ile already. Inkinga ukuthi akwenzeki, akungekenzeki, kodwa indlela okwenzeka ngayo ngi-attack-ekile kakhulu, kunzima kakhulu, kunzima. Angazi ukuthi ngayiqala ngaphi. Kuthe unyaka uqala ngabonana naye, unyaka uqalile ngimbone kanye nje ukuvakashelana naye. Last year besinokubonana-ke whole year cause wayenyamalele wabuya last year. Unyaka wonke odlule besijola nje kukuhle kumnandi, and bese ngingazathi into yethu isiyaqala ukukhula, isiyabonakala ukuthi umjolo. Ngagcina sengiyi-happy-ke nami ngaba addicted kuyena. Kuthe kulo nyaka abuyele back emsebenzini, then abuye instantly ngaleyo nyanga leyo-ke kaJanuwari, sibonane sivakashelane. Then-ke emva kokubonana kwethu abuyele back, aqede nje anyamalale, even on WhatsApp akangibhaleli, akafoni mhlampe. Afone ngaleso sikhathi, akasafoni njengoba besekwazi ukuthi angifonele ekuseni uma emsebenzini, nantambama uma ebuya angifonele ngitshena ukuthi usebuyile. Nami ngigcine ngithule kuthi mhla ka-27 January angibhalele athi kumina, sawubona unjani? Ngithi mina ngiyaphila. Ethi yena nami ngiyaphila. Ethi u-right? Ngithi mina yebo ngi-right. Ethi othi ngibona ukuthi u-right ngempela yini? Ngithi mina uzobona kanjani ngoba anginalo idatha layo yonke into, nginedatha lika-WhatsApp kuphela, mhlampe besinga-video call-ana. Ethi yena picture can do. Ngisende isithombe-ke njengoba wayeshilo, ngiyenze ividiyo. Ifoni yakhe useshintsha ama-settings ukuthi kungabonakali uma kuthi umuntu ufundile. Ngizenze ividiyo ngilele embhedeni, ngithi nganayo ngishuthe ividiyo nje ngiyilalele nje, nothi isithombe esinqunu. Kwakuyisithombe nje ngilele embhedeni ngiphethe ifoni ngicofa ingane ngenze ividiyo-ke, bese iyangi-forward-ela efonini yami ngimsendele. Aqede lapha athula, akabonga, angabonga, angasho lutho. I think it was around u-6 mhla 27 January. Kuthe ngabo-10 ngimbhalele u-good night, angawuphenduli. Ngilokhu ngiphosta, angene kuma-status wami e-view, engaleli busuku bonke, alokhu engalele nje uma ngifaka i-status sibuke same time, because nami kwakungavumi ukuthi ngilale, ngangine-stress ukuthi hawu, ngisathi ngiyajola ngi-happy, sekuyaqala futhi kuyenzeka into efana nale. Ngineshwa nje emjolweni, ngibe naleso stress ukuthi ngineshwa nje kulezi zinto zomjolo. Okay, kuthi ngalobo busuku kube ngijumeke kancane. Uma ngijumeka ngiqale ngiboniswe into ethile ukuthi why ngikhalele lo muntu ngoba manje usebenza ngamandla ami. Ngingalinaki mina lelo phupho, already isithombe kade ngisendile. Kuthi ngakusasa ngiqale ngihlabeke, ngangisedrobheni ngiphantela nje la ngiphantela khona, la ngisebenzela khona nje ngiphanta cause ngumuntu oyiphantela ngokudayisa. Ngavele ngezwa ngathi ngigwazwa umuntu ngomkhonto ey'mbanjweni ngaka-right. Nginganaki, ingathi lo mkhonto ugwaziwe washiyelwa. Ngingayinaki lento le, ivele inyuke ngiy'tshela ukuthi ama-ulcer. Inyuke lento ize la esifubeni ovalweni. Nginganaki futhi, ngivele ngijuke ngibe manzi, ngiqale lapho nginathi khona into e-wrong. Ngiqhathanisa iphupho lami lasebusuku nalento eyenzakalayo. Ngivele ngingene kwi-wall yakhe straight, ngidelete isithombe, ngisidelete nakuye.
kusho ukuthi seku-late already makuthi khona into ethile kade usebenzisa ngayo usekwenzile lokho ngoba ngase ngiqala ngihlabeka. Eyi ngibuye ngivele ngishiye etafuleni ngibuye ngize la endlini ngizohlala ngihlabeke nje impela ngigcine sengishawa yikhanda uhafu ngibone ukuthi ngathi sengiyahamba emhlabeni. Kube nzima ngivele ngithumele iy'ngane ngithi ngicela ziyongikhela ubulongwe zibuye nabo ubulongwe ngifake namaqanda nobisi ngihambe ngithi azingiphekezele ngiyogeza emfuleni. If ngigeza emfuleni ngibuye ngizolala ngakubona konke okwakwenzeka ngimbona engi-attack-a engithumele ngabantu ethi abangibulale ngilwe nalabantu ngibanqobe until ngikhathale bese ngiyandiza. Ngenkathi ngindiza mhlampe ngize ngiyowela endaweni esehlane esikhotha ngicashile ngimuzwe nesekhuluma ehamba nalo leli wungu labantu ethi kufanele simthola kufanele ukuthi kusekuseni ephila lo muntu lo. Ngithole ukuthi ngiyamuzwa uyakhuluma yena la and ngiyambona ngiyabapopola esikhotheni uyena okhulumayo. Ngiqale ngibone ukuthi hayi bo lo muntu kanti ukangangami ngempela yini. Hhayi-ke nginganaki usuku nosuku nosuku benginephupho elifanayo engi-attack-a usuku nosuku for a week. Emzimbeni sengiyashayeka ngishayeka emzimbeni ngigcine ngingasadli ngisho nanokudla. Kube nzima kakhulu ngingasadli kungenzeki lutho nje ngigcine ngikopoloteka amehlo ngihambe ngithi ngiyeklinikhi befike benothise something ukuthi angisenagazi bengivula amehlo bethi awunagazi emzimbeni nginganaki. Bese bethatha benza ama-check-up bethatha igazi befuna ukulithumela e-laboratory beyo-check-a then ama-results akhona ebengakabuyi angabe ngisayixaka ngokuthi ngihambe ngiyo-check-a ama-results cause le nto ababengitshena yona ngagcina ngiyibona ukuthi okay fine yenzeka isikhumba sagcina sesishwabana sesiqinile sisakhombisa ukuthi umzimba wami awusenagazi ngehle emzimbeni. Kuthi after a week kwenzeke leyo nto yenafoni engibuza ukuthi usaphila kanti awukakafi. Ngithi mina why kufanele ngabe ngifile? Ethi yena hhayi ngisho ngoba kade ngakugcina ngimphendule mina ngithi njengoba ukade wangigcina inkinga ukwazi ukuthi angikwazi ukuthi ngikufonele back cause uhlezi ubhizi ngeke ngikufonele uthole ukuthi ukuma-meeting. So mina sengilindele yakho i-call so ukuthi wena kade wangigcina isinqumo sakho leso akusimina enginqume lokho-ke. Ethi naye okay bengikucheck-a nje. So emva kwaleyo call akaze futhi kume kwaqhubeka elokhu engi-attack-a ebusuku engi-attack-a kusho ukuthi waye-check-a ukuthi ngikusiphi isimo it's either ngizomtshela ukuthi ngiyagula or something. So mina bengingavezi ukuthi ngiyagula. Okay fine kuhambe isikhathi ngiyehla emzimbeni ngiyehla ngidraineke nje umzimba wonke igazi ngigcine nginento isigaxa la esifubeni ngidliwa yinto ethile la esifubeni iyangigqobha iyehlela esinyeni ibifike imisi yehlile ifike ihlale khona usuku lonke ngidle khona usuku lonke kube ngazathi ngenziwe i-operation ngingadragiwe. Ngibuzwe lobo buhlungu lobo sekunzima kakhulu uma kufika la esifubeni ingicima umoya lento lena ngingasakwazi ukuphefumula ngiphefumule kancane njengomuntu onephika. Ngibona ukuthi lento iyangihlukumeza ngigcine ngixoxele omunye usisi kanti owangakubo kodwa yena akamazi bese ethi kumina mngani yini ube kanje ngimtshela ukuthi ngiyagula nginento ethile ngibhekene no-1 2 3 kunomuntu ebengijula naye from 2018 and uyena ozama ukusacrifice ngami and okubuhlungu kakhulu kulokhu sacrifice ngami kwakhe angazi ngisho isente lakhe umsebenzi akawenzayo ngizowugodla ngeke ngikwazi ukuthi ngiwukhulume ngoba ngisabela impilo yami ngizowugodla but umsebenzi akawenzayo umsebenzi oyibhizinisi elikhulu elikwazi ukuthi uma selisetshenziwe for that period of time likhokhe mhlampe abo-20 million mhlawumbe okwesikhashana esincane nje asiyeniwe sona sisebenze ibhizinisi elikhulu. So bese ethi umngani wami mina into engiyaziyo mngani wami angimazi kahle lo mfana but ngakubuzela kulaba abanye ngihleli nabo la abangasekhaya mhlampe bayamazi bembuke bese beyasho ukuthi hawu ingane kasibani bani le. Esethi-ke lo sisi engingakutshena khona ukuthi sukuma ngoba thina sazi ubaba wakhe okanje okuyena owakhe umsebenzi and abafazi bakhe bonke balala ngokuthula kuvele kuse kuthiwa baklinyekile bese
ashonile, seshonile kuthiwa uklinywe yinto washona. Umfazi akahleli naye njengamanje oka-3. So into engingayisho ngingathi sukuma ubheke impilo yakho ngoba uzofa, akusavayivwa laphaya. Ngiqale manje ngizwe ukuthi kunzima ngempela. Kulowo mzuzu-ke into esiyenzeka sengivalekile nasemsebenzini, yabona umuntu uma esebenza ngamandla akho, ngoba ngathi uma ngihamba ngiyobheka kubantu bangitshene ukuthi lo muntu sewathathile amandla akho. Lo muntu sekusele ukuthi wena kuthwebula kuthwele straight, but wena nje kahle kahle konke ney'nhlanhla zakho sey'thwebulile. Kuqale kube nzima etafuleni, nangangiyitshela ukuthi kunzima nje unyaka uqala, kunzima ngoba unyaka usaqala abantu abanamali, kanti into eyakhelwe kimi le. Heyi, kube nzima kugcine kungasathengwa nasetafuleni. Kodwa ekupheleni kwenyanga bekuthengwa njengakuwo wonke umuntu kuthengwe, ngikwazi ukuthi ngirente. Kodwa into engike ngayinothisa, ngiqale lapho ngasurvive-a ngey'kweletu. Kufanele ukuthi i-month end uma ngisebenza ngiconzule imali yalezi y'kweletu, ngirente, ngigcina nginganayo ukuthi ngithole okokudla. Ngigcine ngiboleka enye futhi ukuthi ngidle, ngiphile nabantwana la, cause ngihlala emqashweni. Bekunzima kakhulu indlela yokuthi bengiy'tshela ukuthi lesi simo kodwa sona ngizosinqoba ngoba ngiqala ukuhlangabezana nesimo sokuthi ngigcine ngivalekile ey'malini. Ngiwumuntu kahle kahle uhastlishayo, wehla wenyuka nje ey'zamela. Ngisho ngabe iliphi i-opportunity nje evelayo ukuthi kuyadayiswa, ngisukumela phezulu ngiqonde lapho. Ngumuntu ongahlali kahle kahle. Ngibona ukuthi ayi kunzima, but njengoba ngine-skill sokuthi ngisukumela yonke into eyenziwa, yonke into enemali phakathi, ngizosukuma nala ngizozama elinye ibhizinisi. Ngisho ngathola ithuba lokuthi ngivule i-police station, ngizoyivula noma kuthiwa yini into eletha imali nje ngizoyenza ukuze kugcine ngiphume kule simo sokuthi njengamanje ngicwele ey'kweletini. Heyi, kube nzima kakhulu, kuhamba hambe eswini njalo lento iyakhala, into esengikhohlwe ukuyisho, iyakhala into eswini, ngiyayizwa iyahamba. Yaqala ekuqaleni ibidikiza ngazathi umzanyane, yaqede lapho-ke igcine isihambe eswini ingirawunda, iyakhala lento le. Ngale nkathi ngibuya kulo muntu engahamba kuyena ngithi uyongisiza, wangibonela ukuthi usethatha namandla ami lo muntu. Ngibuya khona ngasebenzisa lezo zinto ayenginikezwe zona, kwathi within 3 days ngaphupha ebusuku, kade ngisebenzise lezi zinto ngaphupha ebusuku ukuthi-ke lezi lwane zingathi ziyaphuma zona, but zithi zihamba. Okay, ebusuku-ke ngiphuphe-ke lezi zinto ngathi zihamba nomntwana wami, zithi thina ngesihambe sodwa la sithunywanga ukuthi sibe singaphethe lutho, okungenani singamane sihambe nengane yakho. Zazihamba nawo, ziphume nawo, zigijima la endlini. Lezi zinto amantombazana awu-3 amhlophe ebusweni ngathi ashiswe u-cream, emehlweni amnyama. Ngigijime ngimlanda umntanami, zithi zangisabisa, ziyajika zithi zifuna ukubamba mina, ngikhuleke zimdedele ngibuye naye la endlini. Zilokhu zamthatha 3 times khona ebusuku ephusheni. Ngagcina-ke kulokhu kwesi-3 ngimhlwithe ngibuye naye la endlini, egcine esebhodla igazi nento engathi ngamanzi, engathi usequlekile kwanaye la endlini. Ngikhuleke ephusheni njalo, yonke lento yenzeka ephusheni. Kuthi after a day, if I'm not mistaken, kwakumva kosuku impela, ngizwa lesi silwane sikhala la esiswini sami, sesiyakhala esiswini somntanami. Lesi silwane indlela esikhala ngawo siyakwazi ukuthi simanipulate umqondo womuntu. Sikhala ngazathi ikelemu, ngathi ulambile, sikhala esiswini njengey'kelemu. Kodwa uma unganakile futhi ungasanakile uzwe ukuthi akuzona iy'kelemu lezi, kushintshe, kuyashintshashintsha. Kodwa isikhathi esiningi fike kukhale njengey'kelemu. Uma usuze wa-accept-a wanganaka, igcine lento isibhodla, yabona ibhubesi malibhodla like ngazathi ihumuzela njengebhubesi malibhodla nje, noma njengenja uma ilokhunjana isonge likhonkotha umuntu, iqale ihunuzele njengenja lento le, ikhala la esiswini. Sona-ke igcine isikhala esiswini somntwana. Ngiphatheke kabi ukuthi hawu nomntanami usephakathi futhi kule nkinga, ingiphathe kabi lento. Ngiqale ngitshena umngani wami, ethi umngani mhlampe zikelemu mngani, awuqale uzame something yekelemu. Ngahamba ngawuthenga amaphilisi okukhipha iy'kelemu, angazathi ayabiza nje, ngenzela ukuthi kube yinto e-strong ukuthi mhlampe uma kuthi khipha iy'kelemu, khipha ingashiyi ngisho esisodwa. Ngathenga izenithelo, ngamsebenzisela wona umntwana. Kwathi kushona ilanga sekuqale phansi kuyakhala, sekukhala kakhulu kunakuqala. Umntwana waqala wa-complain-a ukuthi mama ngisasuthi manje mina, ukudla uma ngikudla ngikuzwa ukuthi kuyaphi.
useyaqala uney'mbambo manje, kwenzeka lento ebiyenzeka kimi ukudla-ke mina yena mncane vele ngeke ezezwe eyizwe into engiyizwayo, ngeke ezeyinothise. Mina kuhlala la esifubeni ukudla kwehlike esiswini, even uma sengicindezeleke kakhulu umoya ngingasaphefumuleki, nginokuphuza amanzi ngizame ukuyibhodlisa. Uma kuhleli esifubeni kungehlanga kwa esiswini, uma ngibhodla kuvele kubuye khona ukudla, akusayi nhlobo nje esiswini. Kunzima bafethu, kunzima ngale ndlela yokuthi ngehlile emzimbeni ngiphelile, but akuyona into ebingiphethe kabi kakhulu. Le nto engiphethe kabi ukuthi sengingene nomntwana, and engiphethe kabi kakhulu uyangisebenzisa-ke manje ebusuku sengiyahamba ebusuku ngiy'bone ngisey'ndaweni engingayiqondi, ngibone ngazathi umsebenzi lo wami engiwenzayo lo wokudayisela omunye usisi into ethile, khona usisi engibambele. Ngixolisa ukube nginqamuka, ifoni yami iyahlupha inenkinga ibuye icime. Okay, into engiphethe kabi kakhulu-ke njengamanje, ngigcine last month ngimilwa izinto ebusweni engathi zizinduna, ngashintsha nesikhumba ngaba mnyama. Lezi zinto uma ngizama ukuy'bulala, okunye kuphuma ubomvu, okunye kuphuma izinto ey'ngathi zizimpethu khona ebusweni. Nginothisa ukuthi khona into engahambi kahle, ngashintsha nesikhumba ngangathi ngiba mnyama. Nginothisa ukuthi khona into e-wrong, ngizama ukuthenga amaseramu, ngithenge noma-pigment, ngizama ukuthi ngilungise ubuso, ngithenga yonke into, ama-scrub, bekuba nhlanga ngimuka nomoya. Ngaqala ngabona ukuthi lento le ayingakho ubuso obunenkinga, obudamejekile, but khona into ekhona e-wrong. Kuthe after a week yenzeka lento lena, ngiqale nginothisa abantu nje bevele benginyanye nje. Kusho ukuthi-ke vele izinto ey'ningi ngivele ngingay'naki, ngiqale nje ngibona abantu abangikhulumisi nje, abanye nje banokwenza izinto ey'wrong kumina, ngiy'thulele ngingasho lutho. Lento ihambe yahamba yaze yafika endaweni le engisebenzela kuyona. Indawo engisebenzela kuyona sengina-13 years ngizama ukuphanta khona for ukuthi ngiphile mina nomntwana wami engakafiki lo kadadewethu sengihlala naye, because manje senginabantwana ababili nomunye kadadewethu. So ithe lento uma ifika endaweni yami le engisebenzela kuyona, ngavele ngaxoshwa kuyona, ngaxoshwa. Angisasebenzi, ngihleli, kunzima. And ukuxoshwa kwami ngaxoshwa emva kokuba ngikhokhe iy'kweletu ezimbalwa bengibhekane nazo. Bengingakathengi ngisho ukudla, kodwa ukurenta ngase ngirentile. Kunzima, kuvaleke yonke into, angisakwazi ngisho uku-afford-a i-medication for ukuthi-ke ngizame ukuthi ngibuyise lelo gazi emzimbeni, ngizame ukuthi la engibona ngathi umzimba udamejeke khona uzwe ubuhlungu, mhlampe ngithole leyo madlana yokuthi ngithenge leyo medication. Even imali yokuthi ngidame ngiya kubantu bezame ukuthi benginike lokhu abanginika khona ukuze lesi simo singadlwebelendeki siye phambili. Konke lapho kuvalekile, kunzima kakhulu. Before kufike ekuvalweni kwetafula, inyanga nje isiya kokophela, bengiphupha ngahamba ebusuku ngathi manje sengithwetshuliwe, ngiyahamba ebusuku ngiyibone umsebenzi lo engiwenzayo, lezi mpahla engiy'dayisela lo sisi nale tafula lami. Bengikwenza nje kahle kuthengwa, kodwa ngigcine ngathi sekuvalekile ukuthi kuthengwe, ngigcine sengiyiphupha ebusuku, ngikwenza ebusuku lokho-ke emaphusheni. Ngiphupha ngiyadayisa lezi mpahla, ngiphupha ngisetafuleni lami ngiyadayisa, kugcwele ama-customer ayathenga. Bese mina uma sengiqedile ngihambe ngesitolo ngithi ngiyothenga igrosari yabantwana, ngiyithenge le grosa, ngihambe ngithi ngiyogibela amateksi. If sengifike endaweni yokugibela amateksi ngiyibone sengikwi-site enjengaleya akasebenzela kuyona lo mfana, isigcwele wonke ama-material nama-resources akawasebenzisayo yena kuleyo ndawo leyo, kuleyo site akasebenzela kuyona. Ngagcine ngibona ukuthi no, amandla ami ilawo engiwasebenzayo, ngigcine ehambe eyo-contribute-a kulo msebenzi owenziwayo lo mfana, cause umsebenzi akawenzayo akuwona umsebenzi okuthi uqashiwe, umsebenzi nje ustakhile lo osuke unikwa wona ukuthi after iy'nyanga ezimbalwa ukukhokhela iy'gaxa zey'mali. Bengingazi ngisho ishumi lalo mfana, kuwukuthi angiyona le ntombazana ethembele kumfana, ngiyile ntombazana ekholelwa ukuthi kufanele kuvukwe ekuseni kuhambe kuyophantwa ukuze impilo iqhubeke. Bengingazi ngisho u-R10 wakhe engigcwalisela ngawo irenti, yabo nje. Heyi, kunzima bafethu, kunzima esifubeni, ngicindezelekile, akukwazi ngisho ukuphefumula. Ngiyazama ukuthola ama-medication kuvuleke, but njengoba manje sengiphelelwe ngisho umsebenzi kade ngiwenza, ngizame kuyo yonke indawo, ngixoshwa kuleyo ndawo, ngahamba ngakhuluma nama-officials, abantu abaphethe kulezo y'ndawo la engixoshwe khona, bonke akuzweli nje, akusho lutho. Yabo nje, kunzima bafethu.
ngendlela yokuthi sengiswela ngisho imali-ke yokuya kumuntu okungenani kukhishwe lesi silwane esiswini sami. Angisenandaba nami noma sengenzeka noma yini ngoba ngiwumphumela wezinto ebengikhuziwe ngazo. Ngizalwa mina uma wami akaze angitshene ukuthi mhlampe ukuqoma kuyinto e-right. Yebo ngumdala ukuthi ngabe mhlampe anginayo i-boyfriend, kodwa lokhu okumina kumvuzo kwento engikhuziwe ngazo. Umntwana wami ongenacala lento ikhala kuyena njengamanje kunzima, bese ngithi nje Nkosi yami noma ningisize kokungenani noma ngingasizakala ukuthi kokungenani kukhishwe emntwaneni kuphela. Ngisenalutho, anginangisho ishumi, anginangisho into engathi ngisho ngathola kumuntu wesiZulu othi uyangisiza, anginangisho ishumi engathi nanti ngiyakhokha ngalo, anginangisho. Kunzima, iy'ngane seziyalala manje ay'dlile. Heyi, kunzima, kubopheke yonke into, kubopheke yonke into. Kahle kahle nje ngiphuciwe amandla ami, ngiphucwe yonke into yami. Kunzima kakhulu, kunzima, kunzima bafethu. Angazi ukuthi ngingasizakala ngani, mhlampe noma ongangisiza angikhokhele kuleyo nyanga leyo, noma mhlampe-ke ngikhokhele kuleyo nyanga ngisizakalelwe umntwana kuphela. Mina akunankinga kimi, akusenani emntwaneni kuphela. Mhlampe in return lowo muntu mhlampe senganginikeza umsebenzi othile-ke ethi ngingawusebenza-ke ngikhokhele leyo mali yakhe ngenkathi kusizwa umntwana. Kunzima ngale ndlela yokuthi bengiy'tshena ukuthi mhlampe kunye ngizohamba hamba ngingcono ngizame ukuthenga iy'mpahla-ke eThekwini ezami, ngizame ukuthi ngihambe ngiy'dayisa-ke noma ngikweletise ngazo, ukuze ukuthi uma ngitende mhlampe ngibe nayo imadlana engiyiqoqayo, ukuze kuhlangane imali ethile yokuthi ngiye kumuntu ozongisiza. Kodwa kugcine kungasenzekanga lokho ukuthi ngihlanganise leyo capital engizohamba ngiyothenga ngayo eThekwini iy'mpahla ngizokweletisa ngazo abantu uma bekhokha kuhlangane imali yokuthi kusizakale noma umntwana kuphela-ke. Kugcine kungasenzekanga ngoba ngigcine ngiqoshiwe nasendaweni engisebenzela kuyona. Kunzima bafethu, kunzima ngendlela yokuthi la endlini umuntu ngathi usephekela ngisho iy'lwane, ukudla kuphela now and then. Kwakona kade kukhona ekade ngikuzamile ukuthi kuphilwe. Impuphu ngathi kukhona umuntu oyicaphunayo, khona ngathi khona engiyicaphuna naye. Isishebo ngathi kukhona odama esithatha ayolahla lena kuyaphela nya same. Ngisho ungathola leyo mpuphu ukuthi uphile ngayo, uphile ulala udlile, uyapheka uphake mhlampe ushiye lokho okusele mhlampe okuzodliwa ekuseni. Uvuke ekuseni kugcwele iy'ntuthwane, ngisho ungalifaka emanzini ibhodwe, kusekuseni kugcwele iy'ntuthwane y'bophene phakathi, uhambe uyochitha. Uyabona nje kunzima bafethu, angifuni ukuqamba amanga. Lokhu kungaba khona ngikaze ngibe nenkinga engake ngayitshena ukuthi ngiyoke ngixoxele i-social media ngicela usizo. Ngiqala ngqa, ngihlezi ngihlangabezana ney'nkinga financial, ngihlezi ngihlangabezana ney'nkinga ey'nzima, kodwa ngiyaye ngizame u-plan B wokuphuma kuzona. Okungenani ngizame ukusebenzela abantu abathile, ngicele ukuthi ngicela ungisize noma ngumsebenzi, ngizame ukuphuma enkingeni ethile. This time kuvaleke ngisho othi ngicela ukukusiza ngento ethile, kuvaleke yonke into. Kunzima bafethu, angazi ukuthi ngingathini, kodwa ngiyacela usizo lwenu bafethu, uhlabeni nolawule. Noma nje unga-ofarisha ukuthi size umntwana kuphela, ngi-right mina, akusenani kimi. Onga-ofarisha nje ukuthi kusizakale umntwana.